Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu. Uthi Nkosi wakasibe umntwana kaNkulunkulu lo okhuluma nani from Christ in New Ministries International. Siyambonga uNkulunkulu ngalolu suku asiphe lona. Ngiyathemba sonke siyaphila right. Sibusisekile ngalolu suku umhla ka-13 kaMarch 2024. Ngithanda nje bazalwane ukwenza isifundiso lana which I think sizothatha isikhashana. But ngomusa kaNkulunkulu ngiyathemba sizosiqeda lesifundiso. So lesifundiso ngifuna ukukhuluma ngalento eyiqalekiso, lento ebizwa ngama generational curses. Generational curses, and then uNkulunkulu esizile sizophinde sikhulume ngama generational traumas. So sizokhuluma ngama generational curses ukuthi yini generational curse, isebenza kumuntu onjani i-generational curse. Umzalwane mase esindisiwe khetha uJesu Nkosi umsindisi, uyadinga yini ukuthi a-break ama-generational curses. Umzalwane angaqalekiseka yini? Ngamanye amagama isiqalekiso singasebenza empilweni yomzalwane. Iziphi izinto eziletha iqalekiso mangabe zikhona? So kubhekisa konke lokho from izwi kaNkulunkulu. Sizwe ukuthi izwi kaNkulunkulu lithini because izwi kaNkulunkulu liyakhuluma ngempela. It has a lot to say concerning these things. So umoya ngcwele uzosisiza. Ngizozama ukuthi ngenze ngivideo ngesingisi ke for abalaleli bethu nabalandeli bethu abakhuluma isingisi, but ngithe ngiqale ngesiZulu kule. It's going to be a few parts ke ngoba yide le section and I don't want to leave into ngaphandle. Ngifuna ukuthi konke nje sikuthinte kumele nale section lena sibheke inkolo ezikhona nezinto ethize. So I would love to believe ukuthi abalandeli bale channel abazalwane kakhulukazi nabantu ke mhlambe abangasindiswanga abafuna ulwazi noma banemibuzo, but I know abazalwane banemibuzo futhi eminingi, and I know ukuthi le mfundiso lezi zeqalekiso azikho ningana emabandleni. Amanye amabandleni zikhona, but hayi onke amabandla, and lazi khona amabandleni indlela ekwenziwa ngayo sekumele siyibheka nayo ukuthi is it done in a biblical way, because isifundiso lesi uma le subject singayithindi le iqalekiso sesizukulwane ama-generational curses, abazalwane bangagcina sebehamba befuna ulwazi endaweni ezi-wrong, bagcina sebathola ulwazi olu-wrong elizobenza ukuthi bathathe izinqumo ezi-wrong, bakholwa into e-wrong bathathe iy'nqumo ezi-wrong. Amen. So uNkulunkulu uzosisiza ke bazalwane, siyabonga kakhulu. Ake sivule ngomkhuleko bese siyaqhubeka ke. Baba, egameni likaJesu Kristu siyabonga Nkosi izwi lakho. We thank you moya ngcwele ukusihola, ukusifundisa. Thank you moya ngcwele for revelation knowledge. We thank you moya ngcwele for the spirit of wisdom. We thank you moya ngcwele for umoya Nkosi olangazelela ukufunda, umoya olangazelela ulwazi. Egameni likaJesu Kristu, we thank you Father so much in Jesus Christ's mighty name. Use me Holy Spirit, I yield umcabango yami nolimi lami kuwe, khuluma ngami. Labo Nkosi badinga impendulo Nkosi, abanongabaza, abantu Nkosi bebedukisiwe, I pray ukuthi uMngcwele basize in the mighty name of Jesus Christ siyakhuleka. Amen. All right bazalwane, siphakathi esifundweni. So ngifuna nje indlela engizokwenza ngayo, ngizo-approacha ngendlela ehlukile. Ngizo nje mhlambe ngithi angiqale ngale mbuzo le, mhlambe ngiqale ngidile nemibuzo because imfundiso ziningi nalento sibiza ngoKristu ke ama groups maningi kulento esibiza ngoKristu. Abantu banenkolo ehlukile as a result of inkolo ezihlukile banaso, kunama denominations ahlukile, and lento denominationalism ivela ngenxa ukuthi ke khona amaqiniso abantu abaphakamisa nama benza ngathi abalulekile endlula amanye, and then bagxile ku kakhulu ke, and bangasawanaki amaqiniso, bagcina sebedume ngeqiniso elithize noma ngokuqonda okuthize, and as a result kubeke what we call a denomination, because abantu manje basebakhola lento ethize leqiniso lelo, abaliqonda kangcono leqiniso, balishumela kaningana
kube into abadume ngayo manje and even okwenza ukuthi kube wesike is if manje mangabaqiniso ayazitshwa noma understandwa. Yeah, so it makes it a problem. Ngiyangithanda mina mangifunda iBhayibheli ukuthi ngibheke konke amavesi akhuluma ngetopic ethize so I can make ngifike ku-conclusion ekuyiyona right. Ngibheka amavesi kusivumelwano esidala, isivumelwano esisha, ngibheka ivangeli ukuthi uNkulunkulu uthini. So ngizoba nesithombe esiphelele ngetopic ethize. Yeah, so I think ile approach le iyasiza kakhulu. Ngibheke ukuthi ivesi liyasivezela yini ukuthi kwakwenziwani noma ivesi lesivezela ukuthi kumele senzeni. Khona amavesi esithi ngesingisi are descriptive, amagama they describe, ayachaza ukuthi into kwakwenziwa, ayachaza into ukuthi wenzekalani, but not that into abayichaza kumele senze njalo. Bese khona amavesi are prescriptive, ayasitshela ukuthi kumele senze lokho. So kumele sikwazi ukuhlukanisa ukuthi sidile nevesi enjani. Unomongo wevesi ubalekile ke mas approach ivesi, okay? Ubalekile. So lana ke into engizoyenza engizoqala ngayo ngizoqala la ngibuze ukuthi umzalwane ngisazochaza, ngicela ningineze isikhathi libe nesineke nami umuntu ivideo ayibheke konke amavideo awaqede, angabheki into eyodwa abesa conclude ukuthi ungizwile wangiqonda angakwenza yonke into engishilo. Mangabe ke uzofunda, so before you gonna critique me ungehlulele ukuthi ngi-right noma ngi-wrong lento engishoyo, angithi ngazi konke ke senginasisambulo sako konke, but ke ngiyacela ukuthi umuntu abheke onke ama-parts khona ngazi ukuthi into enje yazange ngiyithinte, yabo, because ngizothinta konke manje maningi amavesi ngiwaphethe la, but uNkulunkulu uzosisiza. So into yokuqala engifisa ukuyibheka bazalwane ukuthi umbuzo nangoku, umbuzo uthi umzalwane yini uma esesindisiwe uyadinga yini ukuthi amelane nesivumelwano ezinamagunya namalungelo phezulu empilo yakhe, noma iziqalekiso mangabe kanjalo. Umzalwane mesesindisiwe, masekhethe Jesu Kristu umsindisi, uyadinga yini ukuthi amelane nezivumelwano noma iziqalekiso sesizukulwane esisebenza, esibonakala empilweni yakhe. And impendulo to that, I believe impendulo ithi yes and no. Ithi yes and no. Impendulo leyo nto leyo kuyadependa, number one, kuyimvelaphi yakhe yasekhaya, i-family history, ukuthi i-family history ithini. Kuyadependa ngokwesiko lasekhaya, ngamanye amagama indlela impilo yasekhaya ukuthi binjani. For example, kwangithi i-answer ithi yes and no. Akusona sonke esivela emakhaya la bekwenziwa izinto eziqala noma eziletha iziqalekiso. So mase sibheka ke sizoyibala lezi zinto lezi, sizobheka izwi kaNkulunkulu ukuthi iziphi izinto eziletha iziqalekiso, igameko, izenzo ezithi mazenziwe umuntu umphumela wazo isiqalekiso. So akusibona bonke abantu abakhona emndenini enjalo. iBhayibheli uma ulifunda ku Exodus chapter 20, asimhlamba seni Exodus chapter 20 asiqale khona. Ngiphethe amaBhayibheli ke lana, ngisebenzisa i-app, le app engiyisebenzisayo iyakwazi ukuvula amaBhayibheli ama version awu2 ngesikhathi esisodwa. So ngivula uZulu 20 noZulu 59 ngesikhathi esisodwa, okay? So uzosiza uNkulunkulu nje. Exodus mhlamba siqale la Exodus chapter 20 uverse, mhlamba siqale ku verse number 4. Exodus 20 uverse number 4. Exodus 20 uverse number 4 kufundeka kanje. Oh no, sengenze endla, sorry ni.
ngivule indawo wrong. Exodus 20 verse number 4. Hayibo, ngenzelani iBhayibheli lami? Hayibo. Exodus 20, sorry, ngibazabay 2 verse number 4. Okay, kufunda kanje. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo nomfanekiso wokusezulwini ngaphezulu na okusesemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba. So uNkulunkulu nezibantu bakaIsrael umyalo. So uNkulunkulu abathi amaKristu ayamlandela. Umbiza ngoJehova, umbiza ngosimakade, uthi umdali wezulu nomhlaba, abanye bathi mvelo unqangi umabesho. But iBhayibheli iveza ukuthi usimakade umJehova, right? Uthi lo uNkulunkulu ungenza umfanekiso wasezulwini ngaphezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba. So ungenza umfanekiso into esezulwini, esemhlabeni naphansi nomhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba, ungazikhothameli, ungazikhonzi. So uthi imufunda incwadi kaJohane, ivangeli kaJohn chapter 4 verse 24, lithi uNkulunkulu ngumoya. So umoya ubonakala, ukwazi ukubona ngamehlo, uyakwazi ukubona imisebenzi womoya but awukwazi ukubona. So ke uNkulunkulu uthi makungenziwa ke umfanekiso into sibiza uNkulunkulu, sithi sibiza uNkulunkulu senze umfanekiso sakhe into uthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. So verse 5, ungazikhothameli, ungazikhonzi. So awukhothameli, awukhonzi. Indlela yokukhothamela, indlela yokwazisa into, ungazikhonzi. Ngokuba mina uJehova nguNkulunkulu wakho, nginguNkulunkulu onomhawu. Uthi uNkulunkulu onomhawu. Nomhawu kaNkulunkulu kafana nomhawu wabantu ke. So basichaza umehluko uphatha ubuhawu kaNkulunkulu nomhawu wabantu. Okay, ngihambela ububi bawuyise kubantwana kusesizukulwane sesithathu nesine sabangizondayo. Okay, so ukuthi uNkulunkulu abangizondayo ibona abantu abenza lokho, ukuthi bakhothamele le ithombe ezibaziweyo zezinto esezulwini, emhlabeni phansi naphansi komhlaba emanzini. So once you see into ekuthiwa isithixo lokhu siyakhothamela kuNkulunkulu, owazi ukuthi awusakhonzi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, awusakhonzi uNkulunkulu lo, because uthi lo ungazenzeli izithombe. Uthi ungazenzeli izithombe, yena akanaso isithombe yena. Uma ngathi umdweba ngeke ube naso isithombe. Ngisho mase singajula ke manje nalento esithi isithombe sika Jesu, uJesu lo sifake ama necklace la, sifake isiphambano, sithi uJesu lo akumele ngabe sinayo into enjalo, mabe sikhuluma iqiniso lemsulwa. Ngawuthi uthi ungazenzeli izithombe ezibaziwe nomfanekiso owasezulwini. I hope ezwakala bakwethu nisasenami. Unfortunately akona live ke lo, ngeke nithi type nithi amen. Okay, ungazikhothameli, ungazikhonzi. So uma sikhuluma masibuza lo mbuzo sobuzayo ukuthi umuntu uyadinga ukuthi amelane neziqalekiso sesizukulwane ekhaya. It will depend ukuthi umuntu ekhaya bekwenziwani. It will depend ukuthi bekwenziwani ekhaya. Okay, because into abantu kumele bayazi ukuthi kunezinto iBhayibheli ezithi izenzo. For example, iBhayibheli lithi mwenze lokhu uzowehlisa isiqalekiso phezulu komuntu. Now omunye uzothi njengoba sengisindisiwe ke, okay, isiqalekiso soba sengisindisiwe ngisengaphansi kwesiqalekiso yeni into engayenza ngakasindiswa. Well, kumele understand isiqalekiso sisebenza kanjani. Kumele understand isiqalekiso sisebenza kanjani. First of all, mhlawumbe ngibeke kanje, isenzo nesenzo senzayo, isenzo nesenzo osenzayo sinomthelela embusweni omibili. Sinomthelela embusweni ukukhanya nasembusweni ubumnyama. Sinomthelela nemphumela empilweni yakho
nempilo yabantwana bakho. Okay, sengikhuluma ngomuntu ongasindiswanga manje. For example, asithathe isono socansi. Let's take the isono socansi. Isono socansi ke iBhayibheli isivumela ukuthi ngokwenza ucansi niba munye. Ngamagama ucansi isivumelwano. Mabe uzojula uhlole sisikahle ucansi, sofundisa ngalo ngelinye ilanga. Sizolithinta lapha nje nalapha, but sokusenza isifundiso specifically sikhuluma ngocansi. But ucansi isivumelwano. So isivumelwano ukukhetha uJesu Nkosi uMsindisi sokwenza isivumelwano noNkulunkulu, ukwamukela umhlatshelo uNkulunkulu, umnikelo, inhlawulo, inkokhelo uNkulunkulu akwenzela ngoJesu Kristu. Okay, but now kukhona ezinye izivumelwano owazenza noSathane. Now ngiyafisa ukukholwa ukuthi uma ngikhetha uJesu ivumelwano lesivumelwano engisenza noJesu sisula, sivala, siqeda zonke ezinye izivumelwano engike ngazenza nesitha through izono eziletha iqalekiso. For example, iziphi izono eletha iqalekiso? For example, i-divorce iyasiletha isiqalekiso, i-abortion, uchitha igazi emsulwa kuyaletha isiqalekiso, ukubulala kuyasiletha isiqalekiso, ukuphinga kuyasiletha isiqalekiso, ukulala nomuntu onobulili wodwa kuyasiletha isiqalekiso, ukuthakatha kuyasiletha isiqalekiso, ukudlengula kuyasiletha isiqalekiso, nokudlengulwa kuyasiletha isiqalekiso, ukuhlukumeza ngokocansi kuyasiletha isiqalekiso, ukulala nesilwane kuyasiletha isiqalekiso, ukulala nesihlobo ngoBhayibheli kuyasiletha isiqalekiso, ukukhonza abanye uNkulunkulu njengoba sifundile lapha ku-Exodus chapter 20 kuyasiletha isiqalekiso, ukwenza imhlatshelo, izifungo kwabanye uNkulunkulu kuyasiletha isiqalekiso, ukuthinta izinto into eqalekisiwe kuyasiletha isiqalekiso. Kuningi nje ngakubala, ngiqhubeke uqalekisa uma wakho nobaba wakho kuyasiletha isiqalekiso. Kuningi nje ngakubala, but ziningi izinto eziletha isiqalekiso esike sazenza singasindiswa. And now lezenzo lezo bese senzela lezenzo lezo zenza ukuthi sibe munye nemimoya. Lezenzo lezo bezikunikeza imimoya namadimoni, amagungu namalungelo phezulu impilo zethu. Ngamanye amagama ngizama ukuthini, mhlawumbe ngiyibeke kanje, angiyibeke kanje, mhlawumbe ngisenze isibonelo esithize. So ngibale izinto ezicishe eziletha iqalekiso and ilista mayiphelelanga. So ngibeke kanje, mhlawumbe ngithathe angibelele isibonelo kade sisebenzisa ngithathe isibonelo lesibekade sisebenzisa sokulala, i-fornication. iBhayibheli ibiza nge-fornication, ukulala ungashadanga, ulala nomuntu ongashadanga naye. Okay, anishadanga niyalala, right? iBhayibheli ibiza leyo nge-fornication. Okay, now kunesenzo sokulala nemphumela yokulala. Okay, sizobheka kokubili. Okay, now ake sithi ngiyalala bese usise ngilala naye uyamitha. Okay, uyamitha usise ngilala naye, sekunengane kuyazala, siba nengane. All right. Okay, all right. So ukulala bekuyisenzo, imphumela ingane. Right, ngikhuluma ngokwenyama isilalile kwavela ingane. Okay, so uma ngithi sengisindisiwe, angeke ngithi ngoba sengisindisiwe manje sengisidalwa esisha, ingane lena manje ngayithola ngisaseyisidalwa esidala, so le ngane ngiyayiphika ngenyondla kuyona yami. No, you cannot do that ngokweBhayibheli. iBhayibheli lithi ke umuntu onganakela umndeni wakhe is worse, yabona, worse kunomuntu ongakholwa. Lithi iBhayibheli you are worse than an infidel. You understand? You're worse than an unbeliever. No. Futhi ke let's look at ucansi again. Uma kwenza umuntu alena ucansi, ngishilo ukuthi ucansi lozivumelwano, it's an agreement, it's a covenant, isivumelwano, and isivumelwano segazi. One of the strongest masikhuluma ngezivumelwano ezinamandla ngempela ezi-serious endaweni kamoya isivumelwano socansi, because isivumelwano segazi. Ziningi izivumelwano zegazi ezikhona, but ucansi nomuntu isivumelwano segazi. Why sikusivumelwano segazi? Because imbewu yendoda iyigazi kahle kahle, just igazi elimhlophe. Yayibona lento le. You cannot produce impilo without
ngaphandle kuba ungabi nayo impilo. So igazi lendoda liyimpilo yayo. You understand? To produce life, you need life. So uNkulunkulu, he gave, wathatha wabeka impilo. Uthi uNkulunkulu, impilo isegazini, umphefumulo isegazini. So indoda imakhipha imbewu, ikhulula imbewu, so ikhulula umphefumulo, ikhulula impilo ukuze ukwazi ukuthi kwenziwe impilo. Angazi noma niyangizwa ngisesenami. So enye into enzekayo ke uma wenza ucansi ke nikuba njengoba niba munye kuzivumelwana, kuba khona into esibiza nge-soul tie, igoda lomphefumulo noma ifindo lomphefumulo. So lezo zinto lezo, just because usindisiwe, they don't just disappear, but what rather insindiso, into enziwe insindiso yini? Insindiso ikunikeza igunya namandla ukuthi umelane nazo zonke ivumelwano owake wazenza nesitha. Angiphinde, insindiso ikunikeza amandla negunya ukuthi umelane, usule, unqobe zonke iziqalekiso ezabakhona as a result of izinto owazenza ungakasindiswa. For example, ake ngenze isibonelo, mhlambe ngabanye abantu bazothi hayi, umuntu uzothi hayi mina ngizidala esisho kudala ngidlulile. Okay, bakwethu, all right, yebo, okay, asibheke into esidala esisha. Ubani baseKorinte besibili chapter 5 verse I think it's verse 18, umuntu kuKristu, verse 17. Yes, asovuleni baseKorinte besibili. Hey, ngavula iBhayibheli eli wrong. baseKorinte besibili chapter 5 verse 17. Okay, ithi ke kanjalo uma umuntu kuKristu isidala esisha, okwakuqala kudlulile, bheka sekuvele okusha. Kanjalo uma umuntu kuKristu isidala esisha, kwaqala kudlulile kodwa kuvele okusha. Okay, right, lithi umuntu uma kuKristu isidala esisha, kudala kudlulile, sibheka sekuvele okusha. Now look at this now. I want to show you something now. Okay, lo muntu omdala wenza izivumelwano. Okay, walala kwaba khona amagoda omphefumulo nani. Ukhumbule ukuthi igoda lemphefumulo angasho ukuthi igoda likamoya. Lo muntu le isidala esisha sikhuluma ngomoya wakho la, asikhulumi ngomphefumulo wakho, asikhulumi ngomzimba wakho. Mangabe ubunje inalo zakhe bezinje ungakasindiswa, after insindiso still sizoba nje, ngoba akusindiswanga umzimba, kusindiswe umoya. Umuntu ngomoya nomphefumulo hlala emzimbeni. Right. Now ngibeka nje, uma ngenza ivumelwano owazenza before sindiswa, ziyama, but okay, uKristu uyakuhlenga, right, uyakuhlenga, abethele nawe esiphambanweni, ufika ngenaye, uvuke kanye naye. iBhayibheli lisifezela lokho lithi, so lesidala esisha lesidala lesivuke kanye noKristu, yabo, lesivele from ukuvuka kwaKristu, lesivele from as a result of resurrection. All right, but now umthetho kamoya uthi isivumelwano simile. I'm giving a spiritual principle. Umthetho kamoya, isivumelwano simile until umuntu wasenza uyabuya azosicisha. Kubalekile lokho, you have to understand that. Nesivumelwano esenze owenzelwa sona simile until ubuye usicisha mangabe siyakuthinta. What do you mean, mfundisi? Okay, angichaze kancane. Ngilalile, ngibe ngifeba ngingaka sindiswa. So lo muntu ebefeba, lithi iBhayibheli wabethela kanye noKristu. Usho njalo baseRoma chapter 6, umuntu omdala wethu ubethela kanye noKristu. Lo moya wami bethela kanye noKristu, wabetha noKristu, wafika noKristu, ngavuka sengisidala esisha. Now amagoda omphefumulo ingane engayithola ebufebeni bami, ekulaleni kwami, egangeni kwami, zikhona. Uma sengivukile ke manje, umuntu omusha lo has to go back and deal nezivumelwano ezenziwa lo muntu omdala wabethela kanye noKristu. Konke lokho ngikwenza based on ukuhlenga kwesiqalekiso, ngikwenza based on ukuthi sengimusha manje. Yes, lezi zinto engazenza uNkulunkulu wangithethelele, esedinga uNkulunkulu ungithethelele uNkulunkulu. God has forgiven me.
ungihlanga thathelela kangibaleli uNkulunkulu. But now no nembuso umnyama la kunomsoli wabangcwele. There's the accuser of the brethren, umsoli wabangcwele uSathana. You understand? Othi Nkosi usibiya ngavuma isidala esisha, but usibiya omdala wenza isivumelano. Usibiya omdala uneqalekiso ekume ayishiya ezinamagunya phezu komuntu onegazi lakasibiya. Hence ke bese usibiya ke uma understand izinto zikamoya uzothi umoya ongcwele ngithi iBhayibheli ungumeli. Umoya ongcwele ungumeli. Look up one of the uJesu uthi uzothumela ummeli. Look up the names of umoya ongcwele. Umoya ongcwele you'll find that ummeli. Especially if you read like my version of John Amplified, lingenza onke ama interpretation alo comfort aleka sithi umduduzi. It gives you onke amagama kuvela uJesu uthi umoya ongcwele ungumsizi, ungummeli, ungumqinisi, is a strengthener, umfundisi, is a teacher, stand by advocate, ungummeli. No Jesu naye first John verse ukuthi ungummeli. So nababela umzalwane unabameli ababili. You have the Jesus, the Holy Spirit, Jesus, and you have God the Spirit, and you have God the Son. Abameli bakho lapha. We have God the Father, who is the judge, ngomehluleli oneqiniso. Now ubaba uNkulunkulu ngomehluleli oneqiniso. It doesn't only give against ubulungiswa, against iqiniso kuphela to bantwaneni bakhe, but wenza iqiniso even to izitha zakhe, including isitha esibiza ngoSathana. Okay, excuse me. So uma ke uSathana athi no, but lo muntu lona kuneyivumelana azenze, and rightfully so, I did do those things, but kukwenze usibiya omdala, yabo. So akwenzanga sibiya lo khona manje, but lezivumelana lezo zimile. Now until lezivumelana lezo are addressed, ngimelana nazo based on ukuthi uKristu ungihlengile esiqalekisweni, based ukuthi igazi laJesu lingigezile, ngimusha sengithethelelwe, bese ngimelana nazo iqalekiso. Lezo iqalekiso lezo will still influence impilo yami, ezoba namagunya namalungelo, bizi affect impilo yami noma ngithi ngisindisiwe. That is why othi hayi sibiya yikho lento le, mina ngisidala esisho okudala ithi iBhayibheli indlulile. Yes, okudala kudlulile in relation to uNkulunkulu, in relation to umbuso wokukhanya. Lelo qiniso lelo iqiniso likamoya according to umbuso wokukhanya. You understand? Sisithatha lelo qiniso lelo ke manje siyalipracticalize, siyalisebenzisa, sithi okay manje makuthiwa siyayiphila lento umuntu isidala esisha okudala umdlulile, si apply kanjani. Uma sethi sihlengiwe kusiqalekiso, ngiyazi sikayile verse lelo, of which is one of the my verses simele sokugxila kuwo kakhulu. Leyo nto leyo ichaza ukuthini in practical terms. Masithi sesayenza, sesiyayiphila la emhlabeni, ukuthi umuntu ohlenga isiqalekiso ngichaza ukuthini. Mina ngithi kuwe kuchaza ukuthi singasebenzisa la amandla la ukuhlengwa eswathola ngegazi likaJesu, ngoba sihlengwe ngenxa yegazi likaJesu, ukuthi simelane nazo zonke iqalekiso ezinamagunya empilweni zethu ngenxa yezono ezenziwe yithina nezono ezenziwe obaba bethu nomkhulu bethu nokhokho bethu. Because that is why abazalwane abanye, hayi bonke, abanye labo abanemuva lele zinto esiyibalile ukuthi izona ezibanga iqalekiso, baba neyinkinga, uthola ukuthi umuntu usindisiwe, but at the same time uba namaphupho, ulala nezinto, ulalwa izinto, ulala izilwane, izinyoka. Umunye uba namaphupho, udla izinto. Umunye umunye abanye abantu banokugula, lokugula wawunako, lokugula kuthiwa wasekhaya, kwasekhaya, hayi nibiza nithi ukhondolo lasekhaya noma into yasekhaya. Umama ebenoshukela, nawe unoshukela, usindisiwe kodwa unoshukela. iBhayibheli liveza ukuthi ukugula is part of the curse. It's not a blessing. Ukugula kaso kwabesibusiso, angase kwabe sibusiso ukugula. You can read the whole Bible, ukugula kwase kwabe sibusiso. uJesu ephulukisa iBhayibheli, uJesu ebegcotsha uNkulunkulu, obehamba yenza okuhle, ebekhulula laba kade behlukumezekile, and lokho kuhlumeza okunye bekugula. You can read the Old Testament, esivumelwano esidala siyaveza ukuthi ukugula kuyisiqalekiso. Nowhere is blessed ukugula ever a blessing eBhayibhelini. So mangabe ke ukugula kuyisiqalekiso,
Indaba ungazange uthi usindiswa wavele waphiliswa kokugula kwakho. Angazi noma usasenami yini. Ngiyazi lento le mhlambe iyakhuba kancane inokukhuba, but idinga ke abantu abafuna iqiniso, bafuna ukukhula ezintweni zikamoya, izobasiza ke labo. So I am saying to you ukuthi iqalekiso owazenza, ivumelwano owazenza nesitha, ngokuthinta izinto zesitha, ngokucela usizo lesitha, ngokukhothamela isitha, ngokukhonza isitha, ngokwenza izono elithi iBhayibheli lesi-ke sihamba nesiqalekiso. Wathi wenza lezi zinto lezo, kwaba khona iqalekiso eziqale zisebenza empilweni yakho, ezinye zize zifinyelele ebantwaneni bakho, zifinyelele iBhayibheli zihamba zize zifike kuzizukulwane sesine. I am saying to you, okunye ukuhlukumezeka abantu abandlula kubo ezinye iqalekiso la ekhaya, for example, ekhaya wonke umuntu kunenhlupheko, nawe usindisiwe. Yebo usindisiwe, uphila impilo engcwele, yebo usindisiwe, uyayikhokha ishumi, laba abakhokha ishumi, uyanikela enkonzweni, uthembekile eNkulunkulu, uyaseva enkonzweni, but inhlupheko isakhona. It could be ukuthi it's because kusenamagunya, kusenesiqalekiso senhlupheko esafika ekhaya ngenxa yokuthi khona umthetho kamoya enike namelana nawo. Ngiyacela ke khona umuntu uzothi asekho ngaphansi komthetho. Yes, you are not under the law. You are not under the law. uKristu ukuhlengile kuloko, but imphumela mangabe as much as you are not under the law, awukho ngaphansi komthetho. If you usumanje ukoda uwenza izinto umthetho uthi zilethe isiqalekiso, then ke umthetho uzokushaya, and then but amandla kaJesu, igazi likaJesu ukunikeza amandla ukuthi ukwazi ke ukuthi manje umelane nalento osuyiqalile as a result of lento oyenzile. Angazi manje ngiyazwakala yini, because lento singafuna ukuyiphika, but ke kukhona abazalwane abasindisiwe, but mucheck impilo yabo, muchecka emakhaya labasindiswe khona, uthi basindisiwe but kuneziqalekiso ezenzakalayo, ubona ipattern yento ethize enegative. Konke umuntu la ekhaya, amantombazane la ekhaya akashada, amantombazane la ekhaya, onke amantombazane la ekhaya nisho asindisweni angasindiswanga anenkinga ukuthi onke ayamitha ngakashada. Amadoda abashayela lele nababashiye akufike emshadweni, noma kuthiwa sebakhokha ilobolo benza ukuthize, but akufiki ukuthi kuze kuhlangane ukuthi abantu bahlanganiswe ngokusemthethweni, bami phambi komfundisi bahlanganiswa, akufike kuhlezi kunenkinga eyivelayo ekhaya, uthi kunenkinga nje yama divorce. Wonke umuntu oshada, abantu bayashada kodwa kune pattern ya divorce. Lento le ibangwa yini? Ibangwa yini? Usindisiwe, uphila impilo engcwele, but kuna leyo nto leyo, uyabona, uyanikela wenza but kuna leyo nto leyo ubona ukuthi no, ngendlela enginikela ngayo, uma ngibona abanye abantu abanikela ngendlela enginikela ngayo baphumelela ukudlula mina, abanye abantu ndiyabanikela ngaphansi kwami, ungaphansi kwaloko nginikela but baphumelela ukudlula mina. Uyini into engibambezela? Into engivama ukuyiveza ileyo ukuthi into engifuna sikhulume ngayo ukuthi sometimes kukhona izinto esizenzayo and that ziyasilandela sesindisiwe, but through igazi likaJesu, through amandla esiphambano, siyakwazi ukumelana nalezi zinto lezo. So what I'm saying to you ukuthi uJesu sihlengile, and amandla akhe okuhlenga iwona ekumele siwathathe siwasebenzise ukumelana nemikhokha neziqalekiso eyi-operator phezu kwempilo yethu, yabo. Because abantu bazalwane, ngizwe from my own life personally, nempilo zabantu sibona izinto eziningi, abantu bathi besindisiwe kodwa balandela imoya yamanzi, bahlusha imoya yabantu abafile, anangisho into enzeka kange lento lo kuyaphinda yenzeka. Usibuze indaba, umusucheck umlando walo muntu ekhaya, khona umuntu, khona omama ogogo kade beyizangoma, so benza ivumelana nemimoya yamanzi. Bona ukuthi lo muntu lona manje wenza isivumelane, ugogo noma umama noma umkhulu wenza isivumelane nemimoya yamanzi.
So wayimema le moya ukuthi ifike la ekhaya. So wonke umuntu manje onegazi la ekhaya ya le moya yamhlukumeza, imhlukumeza ngoba le mimoya iceliwe kwenza izivumelwano nayo. So yina amagunya nawo wonke amalungelo phezu komndeni yala ekhaya. So ihlukumeza ngalo gunya lelo enalo la ekhaya. So uma umuntu engathathi amandla egazi likaJesu awuthi mina sengisidala esisha, mina ngihlenge kusiqalekiso, athi mina ngiyasihlukanisa, ngiyadivorsa izivumelwano zonke ezenziwa la ekhaya, ezenziwa ngami. Mabugogo wafunga ngami, mabugogo wathi uma eshona ikhoma zakhe aziwele ebantwaneni bami, aziwele kubazukulu bami. Mina ngiyasihlukanisa lezo zivumelwano ngegazi likaJesu nangegama likaJesu. Ngiyasihlukanisa kulezo zivumelwano senhlupheko esikhona la ekhaya. Ngiyasihlukanisa, I divorce myself, ngiyahlukanisa, I separate myself from leso sivumelwano leso. Angisayona ingxenye, mina ngisidala esisha. Umuntu oKristu uyisidala esisha. Ngihlenge kusiqalekiso. So zonke iqalekiso Nkosi ngiyavuma, Nkosi bakwenza la ekhaya, nami ngizalele la ekhaya. But from today mina sengizalwe ngokaKristu, I belong to Christ. Impilo yami ifihlwe kuKristu. Unezile lithi iBhayibheli usinikezile amandla ukuthi sibe abantwana bakhe. So you now claim leyo promise leso sithembiso leso sikaNkulunkulu, ukusebenzisa lawo amandla lawo esanikezwa uKristu. Usebenzisa lelo qiniso likamoya, umbuso wokukhanya, ukumelana namandla bomnyama, aclaima amagunya namalungelo phezu kwakho ngenxa ukuthi wena webo wafeba. Umuntu omdala owabethelwa uKristu yebo wafeba, azange kodwa ufebe, umphefumulo wefebe kudile nazo, azange kudile nogodwa imphefumulo. For example, angisathe into lento yogodwa imphefumulo eyona evula iminyango ukuthi abantu bahlaselwe imoya yenkanuko, ngoba uma ufeba wenza isivumelwano, amademoni asibona ayazi isono senziwe. Uma uNkulunkulu athi hayi usibi wenzile, usibi yawenza, kodwa lento le azange addresswe. So inkatolo ithini? Abameli bakho ke bathi nemoya ongcwele convict you, uhlabe inhliziyo, awu confess lesono kuNkulunkulu, cela intethelelo. Why umoya ongcwele wenza lokho? So that uma uvuma, is because akuzona zonke izono umoya ongcwele azothi confess. Let me say that akuzona zonke usathana azokuaccusa kuzo. Let me say that ngiyokuthambe ngiyokuthinta ngelinye ilanga lokho, but there are certain izikhona izono ezithize ezinemphumela. Usathane manje knows ukuthi umwenze lokho, imphumela walokho ilento le. Yebo wena uyibuyele uNkulunkulu, wathi uNkulunkulu ngithethelele ngiyenze lento le, but imphumela zange udile nayo. So amagodwa emphefumulo, let me share this mhlawumbe ngofakazi bami. Ngangumuntu ohlushe umoya wenkanuko kakhulu, ngifeba kakhulu. So every time ngifeba ngilala nalo sislow, because ucansi umshado, ucansi umshado. Othi ucansi kulona umshado ke, lithi iBhayibheli Genesis chapter 2 verse 24, indoda yoshiya ubaba noma wayo, ihlangana nomkwayo, ihlangane. Let me just open it quickly. Genesis chapter 2. Ngiyathemba nabusiseka bakwethu khona nikufundayo la, because mina I want to know why kunabazalwane. Ngifuna si-address ukuthi why kunabazalwane abaneyinkinga banazo umndeni baneyinkinga the same problems ezomndeni ongasendiswanga. Bona sebasindisiwe, umuntu umkhethelo uJesu, but they are still suffering the same problems. So this is the reason nento ngizama ukuvezela yona. So noma ungazama ukuyiphika uthi ayikho lento, mina ngesidala esisha, but asicheck impilo yomuntu. Mhlambe mangabe wena ekhaya ke wena uyisizukulwane somKristu so ses4, mhlawumbe ubaba umkhulu ebe umzalwane, ubaba bemzalwane, nawo ngumzalwane, and umkhulu ubaba kamkhulu ebe nabe umzalwane. Then you might not have to deal with generational cases because when you come from a background ukuthi bonke abantu bebezizukulwane, because uthe lapha sifunde khona Exodus Iziqalekiso sesizukulwane number 2 isizukulwane ses4, the 4th generation. So if you have when before you there's a 4 generations of abazalwane, then maybe you are the 5th one, isizukulwane ses5. Maybe you might not have to deal with generational cases. Uyayibona into lemabe abantu bese before you didn't do izinto ezisinengiso phambi
phambi kwakho. Uyayibona lonto, I hope you understand. But umuntu ke obe nabantu la bekwenziwa khona ivumelane nemoya yamanzi, kwenziwa bekhonza izithixo, ekhaya khonza izithixo. Kunesono khona imndeni la kunesono isiloko siphindaphindile nje, sonke umuntu uyasenza nje, cishe wonke umuntu nje. Kunezinto emndenini abonke abafana bafika ku40, wonke umuntu nje umfana, ayikho umuntu wesilisa la ekhaya ufika ku40. Isukaphi le nto leyo? Sinalabo abangasediswanga nabo sebangasizakala, but ngithagethe labo kakhulu asebethi sibamkhetha uJesu, but kunathi kunezinto ezibabambezele. Yayibona, so the word of God is a solution. Yayibona le nto, sakudinga ukuthi uye sangomeni, uye ku-prophet bamanga, uye enyangeni. No, the word of God shows ukuthi some of these things imnyombo wazo, impande yakhona izona ezike zenziwa ubaba omkhulu baba omkhulu. Uyayibona lonto. So Genesis chapter 2 verse 24, naloko indoda iyakushiya uyise nonina inamathele komgayo bayakuba nyamanye. Bayakuba nyamanye. So all right, bambalana ke. Let's go to Wasekorinte bokuqala. Wasekorinte bokuqala chapter 6 verse 18. Verse 16. Uthi kepha anazi yini? Okay. All right. Okay, okay. Asiqale verse 15. Anazi yini ukuthi imizimba yeni izitho zika Kristu na? Leli verse lijule kakhulu, leli verse leli. Mangabe uyalizwa ukuthi lithini. Lithi anazi ukuthi imizimba yenu izitho zika Kristu na? Okay, uKristu kuphi njengamanje usezulwini? Right. Lithi iBhayibheli kodwa imizimba yami, umzimba wami uyizitho zika Kristu. So how is this possible? How is this possible? uKristu esezulwini kodwa izitho ukuthi umzimba wami, usho umzimba lo, usho lo, umzimba lo. Uthi izitho zika Kristu na. Kanti lokuhlangana kwami noKristu, sihlangane kanjani noKristu? Sihlangane ngokomoya kuphela, namahlangane ngokomzimba. Umathi anazi yini? Uthi anazi yini ukuthi imizimba yeni izitho zika Kristu. uKristu uthi uyinhloko, ngithi uKristu uthi uyinhloko, uthi thina singumzimba. Uthi izitho, uthi imizimba yethu izitho zika Kristu na. So lijulile. Verse uthi Paul, ngithathe izitho zika Kristu ngizenze izitho zesifebe na, cha nakanye. So izitho zika Kristu ngizozenza njani? Ngizoyihlanganisa kanjani nezitho zesifebe ukuthi zihlangana kanjani? Verse 16, kepha nazi yini ukuthi ohlangana nesifebe ungumzimba munye naso na? Uhlangane kanjani nesifebe? Ngokuba uthi okay, angiqede lonke. Verse 16, kepha anazi yini ukuthi ohlangana nesifebe ungumzimba munye naso na? Ngokuba uthe yena labo ababili bayakuba nyamanye. Ukhotha bani? Ukhotha uGenesis 2:24. Uthi bayakuba nyamanye. So nangumbuzo wami, kuze ngihlangane nesifebe yini engenzile? Ngesingisi uses the word uthi harlot. Uthengisa ukukhuluma umuntu othengisa umzimba, prostitute. Kuze ngihlangane neprostitute nesifebe yini engenzile? Angilalanga naso na, ngilale naso ke. So singako ngithi ke into ehlanganisa umuntu nomunye umuntu, ehlanganisa imphefumulo yabantu, ehlanganisa nemizimba yabantu, ukulala yini? Yisona isiqibezo somshado. Ukulala yini? Uwona umshado. Uma ethi indoda iyawushiya umawani babuwayo, angithanda ukusebenzisa lenye igama libhalwe lapha, ngingathanda ukulisebenzisa. Ithi namathele kumkayo babe nyamanye. Ile verse akhothayo, laba ababili bayakuba nyamanye. Yini into enza abanyamanye? Yini? It was sex. But umehluko nawo laba ya Genesis chapter 2 verse 24 balale sebehlanganisiwe, benza isivumelwano phambi kwabantu kunebufakazi, basebenza isivumelwano, basengqondweni zabo basoba, bavumelana ukuthi bazohlangana, babamunye, bazoba munye, and then bazobhekana nayimphumelo yokuba munye. You understand? Bashada laba azange bahlanganise phambi kwabantu, azange bavume phambi kwamfundo bashada. All they did, they bevele balala. Kodwa iBhayibheli
ababili bayakuba nyamanye. He's using lento yenzeke eGenesis chapter 2:24. uNkulunkulu ehlanganisa uAdam noEva enkadeni wabese babanyamanye, sebalala sebekwenzile lokho babanyamanye. Lena uthe lana ke umuntu ohlanganisa nesifebe naye uba nyamanye, kodwa yena azange ashade nesifebe ke, azange ashade ngokuthi uma phambi kwabantu. All he did, or she did, wakuthi benza ucansi. Ingangithi ucansi lesivumelwano, ucansi lesivumelwano. You have to understand that. Hallelujah. Ngicela uqeda le video lena, sesifike 45 minutes bese ngiyakwelandelayo. So yaqhubeka part 2.